Manje vele nina ngicabanga ukuthi niyodukisa abantu ukuze kube nineqamba manga. Bengithe angizukuyiphendula lezi zinto zenu ngoba izinto ezinganamsebenzi futhi azingisizi kodwa kufanele izwe lazi. Lapha esikhungweni kunamantombazana amabili abefaka igqoko ezifanayo. uNandi wasenkonjeni noSibahle wasemtuba abayi-MK. Bake bangena lapha befuna ukuyovota bengasiba abala bakhishwa. Akekho umuntu okhishwe otholakale evote engesiwala otholakale ngesandla senkatha. Baze bababili abantu abebelethwe yi-MK ngale kwalokho abavinjwe lapha. 2, i-MK lo driver wakhona uvele wazosusa umsindo, kunguye ozosusa umsindo esikhungweni. Wagcine wathuka abantu abadala ethi uzobashaya udriver we-MK. Lento lena niyayiphinda nayenza nasophongolo. Naletha abantu basedumbe bazosukela simela kwi-nerve center. Angazi-ke kodwa noma niyayazi i-nerve center ngoba ngenzeka niyazi nayo. Nabona abantu bemile nje nangazi ukuthi yini. Nazo basukela nje. Baqedane nashutha nathi ngifuna ukushutha abantu. Alukho futhi udlame olukhandwe inkatha noluncane. La enkongolwane lo mfana we-MK ubedla nenyama. Lo waselokishini besinaye simkhuza oyi-MK naye. Sikhuza lo we-MK ososusa udlame lapha. Odabeni lolo likhuluma kanje wasenimi ngevidiyo kaMashobane. Man, yiphi nje indoda endala engavumi ukubanjwa ngamawashing ingenze lutho. Ngoba phela iphoyisa liqale lambamba walokho ethi musuku ungibamba. And uMashobane njengomholi obehola iqembu bekumfanele makukhona into angayiboni kahle kwa-IEC yangene ngaphakathi esikhungweni. Ukumvimba kwamaphoyisa abazi kahle ukuthi kufanele angene. Lijikele laphoyisa limxavune lifuna ukumkhiphisa kwesigebengu lingafuni ukumyeka kufanele enze njani. Indlela yokuliqalisa yiyo le ayenzi. Akusikho ukuthi udlame olususwe inkatha. Musana ufunza abantu amanga. Vele mina ngiyazi MK ithe isungulwa namhlanje. Yayisinabalandeli abawu 6 million before kushaya u-12. Umuthi yabalandela bekho laba bantu amanga ipropaganda kwenzela ukuthi abantu bayibuke njengeqembu elikhulayo. Into engekho nje. So uSibahle lento ayishoyo uqambela ikhansela uMavulakazi ukuthi belizovota lapha ekokwa 23 khansela la kwa 5. Amakhansela uma kunokhetho Nkosi yami umuntu uyonifundisa kuze kubuye obuyayo alitholakala ku-voters roll. Ikhansela lisebhukwini le-deployment. Angazi noma i-deployment noma niyayazi noma niyazi. Senizothi belizovo lideploye kuleya VD ukulekelela amavolontiya kuleya VD. Nina nisusa abantu eThekwini kuwo wonke imikhandlu le nibabekela kune-by-election khona. So that abantu bezobuka ngazathi MK iningi kanti MK ayikho. Buka amavoti e-MK busubuka amavoti e-ANC. Uyabona ukuthi i-ANC iyona esenkulu kunamanje kune-MK. And okwesibili i-ANC akwenzeki nje ikhale ngokurojwa ingarojwanga. Nenkatha ayikhali ngokurojwa ingarojwanga. Lokhu nakuqala ukuvotelwa abantu be-MK noma ukuvotelwa ke-MK iyarojwa i-MK. Njalo nje nakutshotshwa amavotayo, njalo nje nakuyarojwa, njalo yebamba ubugebengu. Nganibuza emandeni ngathi nafika nokwazi ubugebengu kangaka le. Namanje ngiyaphinda nishayiwe manje. Nithi ubugebengu.
Andikaze ngiqhubeke nobugebengu benikhuluma ngabe emandini ngoba kwawena nini. Lapha eMoy Reef eMpofana nishayiwe nakhona nabona ukuthi khona ubugebengu obukhona. Yini lento yini? Yini nibazi bonke ubugebengu? Kahle kahle anifuni ukushaya. Sisazonithela induku ke. Sinishayele lokho ukuthi nazi ubugebengu ngebasha. Lokho sezonishayela khona. Ngoba nganitshela ngathi inkathi khona futhi inkathi yaphila. Sisazonishayela khona lokho.